Ulale kamnandi ke manje. Ulale ngendlela ofisa ngayo. Uyabona njengoba nje uyithwele. Cha. Shiya phansi ucingo. Awuthi ukuphumula nje kancane. Makukhona odingayo ungibize masinyane. Ngizobe ngisezantsi. Yebo. Yebo Vinkrat khuluma. Unjani Auntie? Ngabe uMonique lapha ekhaya? Usekhaya yena. Mina ngisuka la esikoleni ngekhaya manje. Kwenze njani? Hayi lutho, uma ufika ekhaya bengicela bandla utshela uMonica, umtshela ukuthi ngicela bandla ngifonele. Kulungile ngizokwenza. Indaba ingabe khona into serious? Hayi uthini? No, akusiyona into serious. Kodwa ingani ngibuza kanje ma? Ayichaphele le ntombazane ivedane yafika kuqala manje bengibuza ukuthi ayikho yini mhlawumbe into etheni engabe ungitshela yona. Ayiphela ke nami bekicabangela nje usuku lonke ukuthi akumele yini ngabe khona ungitshela kona. Yeah, yazi ukuthini? Ma namhlanje bengibusy nje. Bekunama case engidila nawo nje acritical kakhulu so ingakho engazange ngikufonele. Kulungile ke. Phela ke ngithe ngiyambuza ngemphumela wangitshela ukuthi uwena phela ozongifonela ungitshele ngayo. Yebo. No, ayikho inkinga, ayikho nje inkinga. Khulileka konke kuhamba kahle. Ayikho inkinga kwakuhleke. Kulungile ke manje ngitshela utetanini ngayiphi inyanga ngitshele konke bo. April. Kuzoba ekuqaleni kwawo noma ekupheleni kwawo. Yazi bakithi nami phela ngicabangile yazi. Kodwa phela ngicabanga ukuthi anginike odokotela ithuba uyabona benza into yabo. Ingakho ngibuzile. Ngimshayela umqhafazo ngamtshela ukuthi kumele kube uApril. Ehena. Uzoyifunda nje. Futhi mesebona nama calls ethu uzobuyela kuthina. Ngithemba kanjalo. Ubusumtshelile uAuntie Githa uthi awuthumelele umyalezo. Uzofona ke. So bese simtshela ke futhi. Yebo. Vikranti sengiyahamba. Futhi cela utshele noAuntie ukuthi sengihambile. Yebo. Sengiyahamba. Bye. Uhambe kahle. So ngivele ngambhalela. Akayibambanga ifoni yakho. Le ntombazane injani ngempela? Uyiphethe kanjani lo? Lalela. Ngikhulumile noma ngimtshela ukuphela kwaApril noma ukuqala kwaMay. Ayungizwile. Uthena nje konke lokhu uzokufaya emqondweni wakhe. Kodwa Vikrant mina angiyiboni kahle le ntombazane uMonica. Anti ungakhathazeki. Ngimthumelile mina umqhafazo. Uzofunda ngiyakutshela. Angimthembi ngempela neze uMonica. Uphatha izinto budedengu nje yazi. Enangingabazi futhi ngalokho. Monica. Kwenze njani? Ubukeka ukhathele nje wena. Indaba ushophishe kakhulu yini? Ave ngithengile we-ani. Okay. Ingabe uphumulile kodwa? Yebo. Ema ngivukela mina we-auntie. Ayibo phela vuka manje ulale kahle khona uzongitshela nje yonke into in details. Akukho khona auntie okutheni. Konke nje kuhamba kahle. Kwakuhleke lokho kodwa manje ngitshela ukuthi uteta nini? NgoJanuary. NgoJanuary. Okay. Siyakubongela yazi.
Awubakithi kwakuhle kusho ukuthi sobe sibungaza la ekhaya. Uyabona baby shaba kanje. Ayibo ama-miss call amangaka kaManase noVikranti. Batshele uzobeletha ngoMay or April. Manje ungilalele kungilalelisisa ngempela. Kuzomela ukuthi ubuyele emsebenzini ngokukhulu ukuphuthuma lokho. Uma ngobani? Ungakhathazeki nje wena. Unemali phela bengishayela ucingo. Wangitshela ukuthi uMonica uyozetete phela ke. Ngawo phela uApril lona. Maye ngempela. Uyazi ukuthi nami phela benginalokho nje emqondweni. Kodwa ke ngoba nonimala ke manje useze wakusho ke lokho hawu. Kuhleke. Monica mina ungitshela ukuthi uJanuary nje. Usutholile umyalezo? Yebo, ngiyibonile. Thank God. Yazi sinoVikranti ade nje sikufonela sisi. Ngiyaqonda. Ngikwabonile nama-miss call futhi. Besine stress nje sokuthi mawufika lapha endlini ngenzeka nje ushenye idate. Ngaphandle kaApril. Wonke nje umuntu bezoba nezinsolo noVikranti naye bengeke nje azakwazi ukusindisa. Hello? Sisi usakhona? Usakhona? Yebo, ngikhona. Yini kwenza njani? Ini ayilutho. Ngiyathemba nje sisi ukuthi akukho nje okunye okushila. Manasi, mina ngithe ngiyavala. Gita? Kwenzekeni? Wenzani? Ngiyaxolisa uTiniwe, ngiyaxolisa. Ubheka idate yani? Ngibheka ama-dates lana, ngibala inyanga. Inyanga? Ngisho right kodwa awulalo ngcono. Ngikwenza lokho ngoba kulaleki. Wena ubone ngathi njena uyiphetha ngendlela engaqondakali lensuku. Manje bakithi kumele ngenze njani mekukhona okushaya amanzi okwenzeka la endlini? Kwenzakalani kanti? Awungitshele wena ngempela kwenzeka kanjani ukuthi umuntu abe nama-dates awu-2 ebeyedwa? Uthini ngempela ukhuluma into eqondile ankuzo mina kahle. Angifuni ukudideka la ebusuku. uMonica mina ungitshela ukuthi uzodeda ngoJanuary yena. Ilokho nje. Unimala yena wasetshela uma ukuthi uMonica uzodeda ngoApril. Uyayizwa ke leyo nto? Manje ngitsheleke. Akubuye ngathi khonto wrong ngempela nje nekhona la. Manje yini ngempela enza lokugumba lento nje nebusuku? Vele uzosho lokho kodwa nje mina nginokusolo kuthize nje. Kuyiphutha likabani vele? Elakho. Elami? Kanjani manje? Ngoba uzwanga kahle Gita. Buka lana ayikho mina into engizwe kabi. uMonica ungitshele yena mathupha. Vele nje benginokusolo kuthize kodwa phela ngangasho lutho. Kulungileke. Ungambuza kahle nje ekuseni. Okwamanje awulale bandla. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly Zizonke Isisonke Dear Signature 169.